UNtuli ubesehole lesisikole iminyaka engama-30 yonke. Wasiguqula saba isikole esikhiqiza imiphumela kaMatric emihle ezweni njengoba iningi labafundi abafunda khona lingodokotela nonjiniyela. Ngizothi sasingekho. Ngajabha ngehla etekisini ngibuza ukuthi siphi. Kwathiwa sasilapha yakukhonjwe inxiwa. Ingane zaseyithathiwe zawufaka kwi-local primary school. Zabekwa emaklasini amadala nakhona angasasebenzi ayinerufu kuphela. Kwakwamaklasi ama-slabs engasekho la emzimbeni. Kusho ukuthi umnyango wawungekho wawungena noma yikuphi. Sashanela lawo maklasi ayi-3. Ku-grade 8 ngokolimi lwanamhlanje 9 and 10 okwakusathiwa standard 6, 7, 8 sasigcina lapho. UMatric wokuqala ebizimali waba ngo-1998. Khumbula kahle ukuthi abantwana babe u-31 kwaphasa abawu-30. Kwaba no distinction ababili be-mathematics kwakuyinto yokuqala le kubonakala yenzeka enkandla. Yayifundiswa yimini uqobo i-mathematics kwa-Matric. Ukubambisana phakathi kothisha nabazali khona okubeka lesi sikole ebalazweni. I-dedication yothisha abakhona abenza ukuthi i-vision noma nginayo ngikwazi ukuyidlulisela kubona ngi-impact. Ngoba noma ngabe ngangifuthele ngothanda umsebenzi, uma kuwukuthi othisha nomphakathi abazali babengazimisele bekungeke kwenzeke lutho. Ngakho impumelelo yalesa sikole ilele ekutheni i-vision nombono ebenginawo ngikwazile ukululela kothisha abawemukele. Ngilapha nje emfokalanga ngihlezi ngesibindi ngiyazi kuyasetshenzwa. Ukushiya kukaNtuli ebizimali akuzange kube kuhle kulesikole nasemphakathini wonkana. Kube buhlungu kakhulu ukuhamba kwami ebizimali. Kwakhala mina qala, kwakhala othisha, kwakhala abantwana. Khumbula ukuthi sengiyophuma egate-ini, omama abadayisela ingane amagwinya bavele bakhihla isililo kwangathi kufa umuntu. Ukuhamba kwami ebizimali kwamina angakejwayeli, akukahlali kahle. Uma iphathwa le ndaba kusafika inyembezi ngakholwa ngempela ukuthi ngihambile. Ngokwemphumela kaMatric yanonyaka, ibizimali ihamba phambili ngesibalo sabafundi abaphumelele ngama-bachelor esifundeni saseKing Cetshwayo.